Ay, esabashukumisa. Ay, esabajayivisa. Ay, la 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 la. Iyo yo yo. Bafethu ugcwalisana imoto zenungentombi. Awusigibela u-Henry asambe sobhukuda. Angeke ungithole enkingeni mina, angeke ungithole engxakini mina. Mina ngifuna ubumnandi. Bafethu ugcwalisana imoto zenungentombi. Awusigibela u-Henry asambe sobhukuda. Angeke ungithole enkingeni mina, angeke ungithole engxakini mina. Mina ngifuna ubumnandi. Angeke ungithole enkingeni mina, angeke ungithole engxakini mina. Mina ngifuna ubumnandi. Mina njalo mangidakiwe, ubheke uhlale ejabulile. Angisondele ematyaleni, angisondele enkingeni. Mina njalo mangidakiwe, ubheke uhlale ejabulile. Angisondele ematyaleni, angisondele enkingeni. Yeah, sababu sokuthi singamalini ngibele u-entry shone gagasi masuka thina sekwarini sithande phumnani nawe uyazayidlika sababu sokuthi sinamalini ngibele u-entry shone gagasi masuka thina sekwarini sithande phumnani nawe uyazayidlika ngibele ibhasi abantu abanemali ngenesikhaleni nge-5 manje sabashukumisa wadlala phiksi isigubhu sabavuthela balekile inkinga nazi inkinga zizakimi ngibele ibhasi abantu abanemali ngenesikhaleni nge-5 manje sabashukumisa wadlala phiksi isigubhu sabavuthela balekile inkinga nazi inkinga zizakima sa Siyawe yadini, siyawa kambe, siyawe mlasi, siyawa kwamashu, siyawe savana, siyawe nanda, siyawe mvumvulu, siyawe nyulezi. Mina njalo mangidakiwe, ubheke uhlale ejabulile. Angisondele ematyaleni, angisondele enkingeni. Mina njalo mangidakiwe, ubheke uhlale ejabulile. Angisondele ematyaleni, angisondele enkingeni. Their entertainment provider quality certificated from events, birthday parties, weddings, etc. So if you need a sound, don't hesitate to contact J Entertainment.
ngiphandisaka abuka manje mina sengiphumelele hey bathi mina ngiyasiqhenya akusukela kudala ngilokhu ngiphandisaka abuka manje mina sengiphumelele bathi mina ngiyasiqhenya esikale emangene emgaqweni idlehla amadoda emangene etshwaleni sabane ekhanda emangene ecabeni bonke bayathandaza hayi emangene emgaqweni idlehla amadoda emangene etshwaleni sabane ekhanda emangene ecabeni bonke bayathandaza hayi mdala umoya ngishaye phansi masesingena ngama-stents sifuna impilo yabo kukhazikhazi kule ndlela bazosithola khona hayi mdala ivele uthumethina dala ngikhuphuka ngamadolo kuwinyembezi marashona khona hayi mdala ivele uyithemba sesoshiya kuwe vele uyithemba sesoshiya kuwe vele uyithemba sesoshiya kuwe vele uyithemba ngilokhu ngiphandisaka abuka manje mina sengiphumelele hey bathi mina ngiyasiqhenya akusukela kudala ngilokhu ngiphandisaka abuka manje mina sengiphumelele bathi mina ngiyasiqhenya esikale emangene emgaqweni idlehla amadoda emangene etshwaleni sabane ekhanda emangene ecabeni bonke bayathandaza hayi emangene emgaqweni idlehla amadoda emangene etshwaleni sabane ekhanda emangene ecabeni bonke bayathandaza Umelelo ukuzama ongo bayeke barongo babali minyango tata kuningi ngondo iqinga hayisanurongo umelelo ukuzama ongo bayeke barongo babali minyango esikale tata kuningi emangene emgaqweni idlehla amadoda emangene etshwaleni sabane ekhanda emangene ecabeni bonke bayathandaza hayi emangene emgaqweni idlehla amadoda emangene etshwaleni sabane ekhanda emangene ecabeni bonke bayathandaza J Entertainment provides you quality sound catering from events, birthday parties, weddings, etc. So if you need a sound, don't hesitate to contact J Entertainment.
phansi bakhulumile ngibezile mina ngiyawulela mina andithi nyanya zami zindivile ngiphucile ndashisa impempe zami bandivile mina ngiyawulela mina andithi nyanya zami zindivile ngiphucile ndashisa impempe zami Their entertainment provides a quality subscription from events, birthday parties, weddings, etc. So if you need a sound, don't hesitate to contact J Entertainment.